Bafowethu, sikhulumeni ngesex namuhla. Yini okumele ukwenze uma uqeda kwenza isex? Yini okumele uyenze uma ngabe uphuphe wenza isex? Kodwa-ke kuphupheni wenza isex ukuhlukile-ke phela. Ungaphupha wenza isex nomuntu ongamazi, ungaphupha wenza isex nomuntu wakini. Ngaba udadweni, ngaba umamakho, ngaba ugogo wakho, ngaba umshana, ngaba umalume, ngaba umamncane, ngaba umamkhulu. Kungenzeka lokho. Kuhlukile nje. Kodwa uma ngabe nethi njena uqeda ukwenza ucansi. Let's say njengalabo abahamba balala nje. Noma naku ubuya kuyothenga umahosha. Kumele wenzeni? Uma ngabe ubuya kuthenga umahosha noma uma ngabe ubuya kuyokwenza ucansi nomuntu uhlangana etshwaleni, intombi oyishelela nama social media, umuntu ongazi ngaye nje impilo yakhe. Awuveli ufike endlini ufike ulale nje. Kumele ugeze kuqala. Awazi lo muntu lona ubusy naye lapha yana ukuthi unani, wenzani, ulala nabo bani, uke wenzani. Ngenzeka nje ushela umuntu mhlawumbe umfelokazi nje. Ulala nomfelokazi, uthatha sonke lesinyama, umuntu bekakhipha ingane noma wakhipha ingane akaza ayihlambulule. Uthathe sonke lesinyama, umuntu uphuphumele isisu. Akaza alungisa ingane le iphuphumile nakhona uthathe sonke lesinyama leso. Ulala nomuntu olala nabantu abathwele. Uzolimala man. Uzobhayiziseka intweni zakho. Uzobona abalingana abantu abanext to wena, abantu okhule nabo, abantu abajwayele bathuthuka ngokwempilo, nawe uzama ungazi ukuthi kwala kuphi. Nangabe uceda kwenza ucansi, uyayihlambulula. Ungasebenzisa iziwasho ungasebenzisa imithi. Kodwa phela nawe nabe usebenzisa iwasho, awungasebenzisi isiwasho esi1 njalo. Zichenja. Sizogcina sikhathala lesi sisodwa sesiluza amandla. Uma ngabe ubuya kuyolala nomuntu ongamazi, zama ukusebenzisa into strong lapho. Ungathi uzosebenzisa holy ash. Ungathi uzosebenzisa bujis fluid, ipirit, itswayi. Lapho kudinga into strong. Lo muntu awazi lona ubolele naye ukuthi unani. Ukuthi uhamba nami iphi imimoya. Kuyafana ke uma ngabe lese uphupho wenza ucansi. Nakhona sisebenzisa lezi zinto lezi ozisebenzisa uma ngabe ubulele nomuntu. Ngoba phela ubungcoliswa lapha yana. Uma ngabe ubungangcoliswa ubutshontshelwa inhlanhla. Kodwa nangabe uphuphe ulele nomuntu wakini, umamakho, ugogo, umamncane, umamkhulu, auntie, umalume, udadewenu kanjalo, lapho sokuthi too much ke. Lapho akusasa ukungcola ukuthi nethi nje uzothatha izinto lezi zijwayelekile nje, lapho kudingeka ukuthi uzihlambulule ngendlela ejulile, lapho kudingeka ukuthi ulungise isidalwa sakho lesisekwembethe, ngoba lapho usuke ungcoliswe emsamo. Kudingeka ukuthi ugeze nabantu abadala, laba bakwembethe, laba bakugadile, laba bakubhekile nje. Bangeke uthathe izinto eziwiki lapho. Lezi zinto nethi njena ohlala uyisebenzisa nangabe ubulele nobani, nangabe ubulele nomuntu wakho kanjalo nje. Cha, lapho kudingeka izinto lapho siye deep nyana ke lapho kumele sisebenzise, ngoba lapho bebakungcolisa emsamo phela. Bebakuflathelisa ingedlozi. Nangabe ufuna ukwazi konke ukuthi kumele usebenziseni
nangabe uphupha u-heavy sex nomuntu ongamazi, uphupha heavy sex noma makho nodadewenu noma umuntu wakini, noma njena u-heavy sex noma hosha, usheli uthola intombi ku social media wathi uyacrossa wena. Inkulu ingozi lapho. Kumele wazi izinto okumele usebenzise ngaphambi kokubulala. Ngithinte kunazi inamba sizokhuluma. Ngizoxwayisa ukuthi kumele usebenziseni, kumele wenzeni. Asibonge.